Baba Nkosi yamakhosi ngibingelela bonke abangcwele abakhona kule ndawo yaseKhwezi. Siyabonga ke Nkosi yamakhosi ukumenywa nje noma singelutho bonke amazwi nathi nje esileswalalele ekhulunywa ngamakhosi. Uqalile isiniya lethu nathi sithembele lona la emampondweni. Lo khulumayo inkosi yakaMbotho ehadinga udala inkinga. Satha libizwa kahle lika. Nkosi yakaMbotho udala inkinga. Mbotho. Mana zathi sike sikhumbuzweni ngiyacabanga ukuthi sike sikhumbuzweni. Ake siphakamiseni izandla. Thixo wami Thwala lami wena unge Uhlangani Awugiyalila Esa Uhlalisa isandla Awuhlushwa Ayesetha Awubambe kweduze kwakho ukuthi uyamthanda. Umbambe nje. Thixo wami Thwala lami wena unge Uhlangani Angiyalila yoyimisa yonke Awuhlushwa Ayezitha. Siyamjela imeya. Ake sikubone me. Stand up. Stand up. Awuqhubeka. Uyayibona le ntwana? Uyayibona me? Uyayibona? Uyayibona into esele esihlalweni ngaphambili? Ayikhiphanga nesente. Ayikhiphanga isho itruck eyodwa, isho ibhasi lokuthi asizela. Size ngothando lethu. Thala phansi ba. Kuyenzeka ke meya nina manithinga abantu abangaka nisixoxe nisikhiphela amabhasi nisinikeze ama-full parcel ngoba nisenilungisa loo nto phela ukuthi sibe silibheke ku-X. Nazaretha hayi seyikhulumile insizwa. Ngeke ngilaleleke mina ngisiboshwa nje sonyazi. Uyazi me uzodidwa yini uthi sithi unyazi luNkulunkulu. Ngiqondene nawe ngifuna namhla ubuya ungawufaki umqhele wempala ufake ingwe ufake lengubo emhlophe. Nomblesseli ungawufaki ufake ingubo emhlophe ngoba lithi iBhayibheli onqobayo uyemphathisa ingubo ezimhlophe negama lakhe angikulisula encwadini yokuphila. Fanele uthole igama lakho unyazi lwezulu. Udala inkinga lokhulumayo. Sithi uNkulunkulu kanjani? Uyangibona ukuthi ngihlakela sensizwe. Uyangibona ngiqalani? Inkosi ephubezi. Hayi ukutshene me ngoba wazi wena. Ngangigwetshula life sentence mina no 32 years. Sephelile ngempilo yami me. Kodwa ngeze kule ndoda yakithi ezulwini ukugagana lokwathia lo hlephezweni. La ngibuza umbuzo ngoba uNkulunkulu akashongo ukuthi ngizotha wathi ufuna uNkulunkulu akwenzeleni.
Le ndaba simnandi elisho wathi ufuna uThixo awe mina wasephelile ngamela. Mawungaphendukanga meya namhlanje hayi unenkinga mfowethu. Uyobudala inkinga esontweni. Lathi unyezi lwezulu lathi uma ngingasala iminyaka upheli ungaphuma yini na? Laphinda lathi uma ngingasala u-8 years ungaphuma yini na? Ngase ngikubona lathi inkosi ikubusise lathi uzophuma uzohamba uye ezweni lakini uyophatha isihlalo sakho. Ngabona ukhiye kuphethwe emoto. Ngibele iseyini. Ngibela brand new nayi kuzimala mangikhamba ngalo wathi khamba iBhulu lePlaza. Ngonyazi lolu. Nkulunkulu. Angibele iseyini. Ngaphuma ngixoxela wena ngixoxela amakhola. Ahluleka amakhola ngoba noma sezwile unyaza likhomba ngezandla nje. Ayazenzela kunyazi lwezulu. Ake sixwayise. Hayi ufuna uyeke lento. Uyayibona lena ofuna ukuyikhoza kunyazi lwezulu lize likhale eGoli ufuna uyeke. Ngoba uyofika ocansini khona ucansi olukhona kuleli bala. Hayi uyofika mntaka baba uyofika uyophenduka njengeyoyo sithi hamba ekhaya. Hamba uhlala ekhaya. Mfowethu ubhala. Xawula la, yakuthanda mfowethu. Sithandane kanje la emampondweni. Umfowethu sihloniphane. Nami befundisi nihloniphane. Noma nihambile na usicelela ilanga. Nani? Nicelele ilanga. Hayi. Ubani uNkulunkulu animaziwe emhlabeni okwathi kunetha bese khamba amadoda ahambe afika athi Shembe siyacela bishop siyacela ukuthi sicela kusekusasa ilanga bese kubalela bese kuthi nje ngeminute bephuma la befike esangweni belikhanya ilanga. Uyezwa man uswe Nazaretha ngase ngiyaphuma manje ukungibona nje ngikhona. Wasefika yona khona umthandazo wala ekhaya. Othi ngokuba uJehova uyabahambela abantu bakhe ekulaleni kwabo. Ithi incwadi kaJobe uthula uthini Jobe 33